Ubaba uthwele season 3 episode 17. Kusendlini yamaZulu lapha kalawula khona mhlazane ethathumende wakhona lapha kaMkhize suka le ebukhosini kaZulu. Ucabanga ngazo zonke izinsizi zakhe umaZulu manje ukuthi kazi uzothathana ihlanganise nani useyacabanga nje nalento kaZuthana ukuthi ngathi uthenga isahamba kahle kwazise phela saziningi kakhulu imfibithi ezenzakalayo nengqikithi ahlangabezana nazo nje yena. Nokho-ke uzothanda noma engakalazi iqiniso ngoba yena kodwa-ke uma uZulu uyiphilephilisa ngalo ithenjana lokuthi hlezi bazokwazi ukumtshena benomakhosikazi mase behlangene bonke le endlini yakagogo. Maphathaleni kube sengivuleka umnyango ubone ukuthi khona ongenayo thile. Emqondweni wakhe ubecabanga ukuthi sekuyiwe ikhabazela lokwazise phela namhlanje bengimele ezolala ngapha uMkhize. Mama ngingangena. Ethi ukulula ikhanda umaZulu. Eqaphela ukuthi hayi indodana yakho samngena. Hayi bana ungangena kunenkinga. Uyambona ukuthi akaphathi kahle ngalolu daba. Luyemhlupha impela futhi ikakhulukazi ngoba nje uzothana engazazi yena ukuthi umntombi akasenabo kahle hle. Mama umfowethu lapho sebuyile le eMsinga. Lo ebengitshena ngaye ebengasho ngithi ezinsukwini ezilandelayo nje uzoza lapha ekhaya. Ezokhetha uzoqomisa yena uzothana. Manje ke mama bengithi ngikutshela. Awu uzongitshena indaba nje. Wazi kahle kodwa samukela ukuthi sibhekene nani uzongitshena ngeindaba zokuqoma kwaZothana. Asikho isidingo sokuthi ezeqome nje uZothana. Yini usuyayijabulela leyo ukuthi wena uZothana sezoqoma? Mama angazi ngachazela kanjani. Lento imfimithana nje insavu vele umchino wesidaba vele endlebeni zakhe selina le. Vele ke kumina kuzothana angikaze ngambona njengomuntu ongathandana nomunye umuntu ngaphandle kwami kusukela nje emandulo safunda isikole sonke ndawonye. Manje ke lo igama lakhe uSandisa umfana engikhule naye le ngasemakhaya. Mumfake mama akusikhona kuphela lokho kungilethe lapha. Into engilethe lapha futhi ukuthi kuzomela amabombo nami ngabhekisela eMsinga lapho esakhulela khona. Kunendlebe nje engizwayo ukuthi ngazi ukuthi khona okuwusana kwasala ngakhona le eMsinga ngisengikhapheni omncane sakhetha nokuhamba inyathuko zomnanga. Ngakho ke bengizokubonisa mama futhi ngibuze kuwena ukuthi ngingakwazi nokufinyelela ngakhona le eMsinga. Magebe ngicela ukubuza mama. Cha phela umfana wami hayi ukuthi ikhanda lami sahlangahlangene samngelo kunganjani ubuye ekseni sithi uxoxa lolu daba sobabili ngoba kulikhulu kakhulu samngelo. Uye umaZulu lowo kulikhulu kakhulu ikakhulukazi nje into yangihlupha yabona ngithe mangibuya le kaZwane izolo umqondo wami ngathi uvuleke kabusha ngize ngayisola nokuthi bengiyapi kaZwane kuningi ethi ukuphefumulela phezulu samukele kwazise phela sekuyampoqa manje ukuthi ethi ukudambisa umama wakhe ngoba phela umoya usuphezulu nakangaka nje. Cha wena mama ungakhululeka kakhulu. Angifuni ube ngazuthi wenze isinqumo ngesona ngokuthi nje mama uhamba uye le kaZwane uyokhuluma naye umama uManxongo lo vele kumlingana wakho omkhulu kakhulu yamina ke ngeke ngikuvimba ukuthi ukhulume naye. Ngakho ke uyadinga vele kwesinye isikhathi ukuthi ukhulume nomuntu izinkinga zithu uxazulule kahle izinekhandela kuthiwa nanokuphumula lapho. Kodwa ke mama le ndaba le engitshena ngayo ukuthi yamabombo ufuna ngiwabhekisele eMsinga indaba ebengifisa ukusuka ngabo vivi laba lithi nje sebathonza impela sengifikile ngoba kuba usuku vele uma uhamba njengebhungu usuka lapha ubheke khona le eMsinga. Ngakho ke mama bengiyicelela kwena ukuthi ungiphi inkululeko ukuthi ngihambe kusasa. Ethi ukuphefumulela phezulu umaZulu uyambona ukuthi le ndaba ukuthi usamukela uyabashiya futhi uyahamba lapha nayo nje ngazuthi iza nolunye udaba. Ekhulumele phansi maZulu. Mfana wami sithembe kakhulu lapha ekhaya kuzo zonke izinto esezenzeka sisibeka wena njengomuntu oyindoda la ekhaya ngoba phela uMkhize lona usecicise ngokusobala ukuthi thina usenza izeleze. Ngakho ke samukela ngiyakukhulula kusazohamba kodwa ngicela ungelekelela lapha ke usheshe ubuye ngoba kuseningi kumele sibhekane nakho lapha ekhaya.
ebheke phansi usamukela kuhle komuntu ojabulelayo ukunikwa igunya lokuhamba ele kubuka emsini. Ezwakala esebonga. Yebo kaMageba, ngiyathokoza kakhulu. Kanti khuleka. Angeke ngize ngithathe nezinsuku ezinhlanu nje ngile. Ngizobe sengikhona lapha ekhaya. Ngiyabonga nje kakhulu mama ukungipha imvumo ukuthi bengidinga imvumo esuka kuwena. Ngoba ke noma mabiyela kanye noma masithole bese ngabikela ukuthi amabombo ngabhekisele, kodwa ke bengifisa mama ukuthi kuba wena onike imvumo yalokho. Ya. Kulungile. Nami ngizafuna ukukhombisa amadlangana mfana wami. Uhambe kahle. Bese esukuma usamukela maqede ebuka umnyango lo akumele ephume kuwona. Maqede ephume udonse vale kwazise phela uMaZulu lona uthi usefuna ukugobisa wona amadlangala ngoba phela sekusebusuku. Oqala wena wadala ngame waqeda imizwa yothando waphela ngayo. Kungaphansi kwesihlahla somkhiwane lapha phakathi nendawo nje nezihlathi elihlukanise phakathi koVuvandwe kanye nesigodi sakoMaphumulo le ngaphesheya. Maphathaleni mawusondela nganeno phansi kwaleli ithunzi lomkhiwane uyabona ukuthi kunabantu ababili ngaphansi kwalo abaxoxa ngokuthile futhi uyabona ngazuthi khona lapha abalibangise khona. Kwazise phela seseside nesikhathi babonile ukuthi kade bemile lapha futhi sebefisa nokuqhubeka nendlela manje. Ngane yakwethu bengisasho-ke lapho ukuthi ngizolana nabo bonke ubuhlungu obhekene nabo. Mina ke akukho engizokuyekelela nje kanjalo ngingenzi lutho. Konke ngizokwenza ngokuzimisela. Inhloso yami nje ukwenza isiqiniseko sokuthi ubulungiswa nabuthola nokukhabazela. Ethi ngimamatheka kancane lo wesifazane lapha eduze. Maqede embuka emehlweni uSandile lo. Siyabonga kakhulu ngalokho Nkosi yami. Ube nginamagama ngabe ngiyasho ukuthi ngiyabonga kangakanani. Manje ke anginawo amagama kamanje. Kodwa ngiyathemba sizodlula sonke kulesimo lesi. Ngiyathemba nje impela wena Zidi. Ethi ngimamatheka kancane uSandile. Maqede ephinde embuke khona ngqo emehlweni welile lona. Kodwa welile okulezi iphimbo lakho uthi inkeleleza kamnandi kanjani emehlweni nami. Uyazi phela iphimbo lakho ngalifanisa nesombo samalahle ezisuke sibasele ngamalongo. Ngiyaxolisa nje nokhona ngamagama nibhekene nesimo sibi kanje. Kodwa kuningi engakusho nje ngephimbo lakho. Angiphathi-ke okobuhle bakho impela nkosazana. Okubi asibhekene nalokho sibhekene nakho njengamanje. Ngiyafisa inkulumo yethu ke siyiphothule siqale futhi ngendlela kuyiyona yona ngoba kade ngaba nezifiso ngawe mina. Kade ngaba nezifiso ngawe welile. Kusukela nje ubhuti esahlala nathi le ekhaya koNdwandwe. Ngangihlezi ngiyiphile sangathi njalo ukuthi ihlezi ngilinyala amalanga mina nawe siyogidilana inhliziyo zethu zogidilana ndawonye. Manje ke sekuningi imindeni yethu siphenduke inkulu ihlobo lezi kanti sebephenduke abangani abakhulu. Manje kuningi kodwa nkosazana enhlesho ngiyibala ilunqamaje uqini ngiyifanisa nalutho. Ngiyafisa ngelinye lamalanga ukuthi amagama noma uhlweza nje kancane kodwa egcine efinyelelele kuyakhe inhliziyo. Hlezi kulowo mtholo inhliziyo wakho ikhono kuyo silawula endleleni yakathanda. Nokho kulenyathi kokuthanda akekho vele wakho wathi ngiyobalula. Kodwa ngiyiphiliphelisa ngithi njalo ukuthi kuze zonke izinto esizodlula kuzo sobe siyindawonye sibambene ngazo zombili izandla. Ngicela ke mina nawe sindize siphenduke wona amajuba amabili wona akhomba inhlanhla. Welile buvuthiwe ubukhwebezana lapha kumina. Yikho nje ukuthi unabo lihamba kancane nomkhoke nasemandulo ke kwakumele lawuleke lolo nabo ngoba sifa nje kusengenqala imkuba wona. Ngakho ke bathi ngakhuluma efele mbelekweni. Ngiyafisa nje ukubuya amagama othanda kuwe. Kodwa ke ngoba ubhuti omdala sasithumele ngicela simhloniphe sivele nje siye lapha kathi sithome khona ungahlezi. Kodwa osudenzile usukulami nje ke ngihlale nawe sincebeleke sobabili. Bawuyibheka nje ngohle kanjani. Ethi ngibamatheka kancane uSandile meqede ebuka yena uwelile lo. Nowelile akasayiboni kahle ukuthi ngakhuluma ethini kwazise phela amagama akuSandile asengenhlo kwamanje. Uncane Nkosi yami asihloniphe ubhuti samukele sambeni siye lapha kasithume khona kaMaphumulo. Behleke maqede besuke kuso lesihlahla debeme kuso kwazise phela bese beme isikhathi eside kuso lesihlahla. Kusasekhona emsinga esigodleni sakho uNhlinini. Kuphuma ibhungu liphethe induku zalo ayibona ukuthi sezigqabile. Hayi akubonga nyangenkulu. Ngiyokwazisa yonke into eyimphumela emihle ezokwenzeka khona le.
ngoba ngibona ngokusobala ukuthi isazothathana impela. Isho njalo lensizwa amaqede yakhoza amahawu yamamesa zona ingoma zezinsizwa lezi zalekazi. Ukubona nje ukuthi hayi ishiselwa yili igazi manje kwazise nezinhlanga ezithole lapha ekhaya impela ngazuthi zisebenza ngokungimandla manje ngoba impela sifuna ukuginqa kwasana ngoba phela usayobhekana nenkulu impi le uke wamhlebela nayo inhlinini lokuthi akayile nje ukuyolwa impi engaliwa inanoma ubani umafufusi umkhaphiyana nje omncane osakhetha nokuhamba lwanyoka. Usemtshene ngokusobala ukuthi lapha uyolwa nezinyanga ezifana nomehlimamba kanye nonhliziyombi, izinyanga enginandaba nomuntu, enendaba nomphefumulo womuntu ngqo. Lapho ke ayobe sethatha khona izinqumo ezinjulu ngalo akamthandayo. Awuthi ngithatheke mfowethu ke ngikubeke lapha esithombeni ngaphambi kokuba ukhethe indlela yakho. Kusho yena uNhlinini lo. Hayi, ungakhuluma bhuti. Lapha mfana wami usawubhekana nezimfimbi impela. Wena akumele ucikelele imithi yakho phansi. Uma ungawusebenzisi umqondo akukho ukwenza ukuthi ngeke uvele ukuthi phela. Eyalelo kanjalo uSandiso maqede ebese igcigcile kwasizatena useshiselwa yilo leli gazi. Hey,